Mfowethu nomfowethu Ndabandaba, siyabonga kakhulu mntaka baba ukuthi umsebenzi omuhle owenzekile namhlanje lapha eJabulane Soweto. Well done mntaka baba, siyabonga kakhulu mntaka baba. Bengisendleleni impela nami mfowethu, angiyakuthinta nawe, asangena nezihlaleni, kodwa ke kwasho ukuthi sahlangana nesilo mntaka baba, sancoma futhi yancoma iNdlulamithi yamakhosi, yathi bafana bami, indlela enibambe ngayo ngokuhlonipha umthetho wezwe nokuhlonipha nokuphakamisa isihlangu sikaZulu sibe phambili, okuyiyona nto eke eyime esiyimele isilo, sakuncoma lokho. Sathi maniqhubekile kusasa, qhubekani futhi nikwenze kube peaceful. Njengoba ke ekunjalo ke nakusasa engane zakwethu, ilanga elikhulu kakhulu la umfowethu Ndabandaba akumemezela egameni lethu sonke ukuthi umnqamulajuqu wabantu bokufika abangenamaphepha eNingizimu Afrika. Ngakho ke zonke indawo eyizomasha kufanele kube yindawo esiqinisekisayo ukuthi thina njengabaholi bemash eyenzakalayo kulelizwe kwenzeka la sikhona kusasa. Nakanjani ke umfowethu njengamanje njengoba sila eGoli uyewuka ubheke eThekwini, futhi ke mina ngizobe ngila eGoli, ngiziqiniseko sokuthi insizwa sisuka nazo kwaMayimaye, singene eHillbrow, sithi Yeoville, sithi Beas no Dia Square, eke sihlangane nawo wonke amamasha azobe khona. Isiqaphele izikipa zepolitiki, noma ngabe usopolitiki uyinilunga lezwe laseNingizimu Afrika, uvumelekile ukuba kanye nathi, noma sikubone lobuso lobu ke sibone bugaxe ithawula elithize. Kunjalo. Yabona, kodwa lokho lokho ngasigqokile. Kunjalo mntaka. Kunjalo. Kunjalo mfowethu. Ndaba ezitha, ngiyabonga mfowethu. Hayi, ngithokoze kakhulu ngibona ivideo yakho nengonyama. Siyazi ukuthi ingonyama iyakhipha umyalelo oqondile nje, indaba ezitha, iyahambisana nokuthi izwa ke, ngoba phela laba bantu laba babuye benze izinto obonayo ukuthi azisamukelekile. Manje ke mangabe ke ingonyama ilokhu isesekile, kodwa futhi njengobaba wethu iwushaya umthetho ukuthi hayi madoda, nenze isiqiniseko sokuthi kuba nokuthula ezweni. EThekwini sabuya, seza kuphi, seze eGoli, seza kuphi, sahamba saphinde sabuyela khona, kulokhu kuwukuthula nje. Nakusasa-ke umnqamulajuqu, ndaba ezitha, kwakuwusuku phela esilubekela ukuthi ngeke silokhu sidwanguze nje, sidwanguze singazi sophelelaphi. Fanele kube khona lapho esizofike sime khona siyikale. The date of accomplishment. Yebo. Hayi, kunjalo. Siyikale phela, ndaba ezitha, ukuthi njengoba sesisebenze safika la, bese siphenduka sibuke emuva ukuthi sesihamba ibanga elingakanani. Hhayi ukuthi kwakuwusuku lokona sifike sithi thina singamadoda sifuna ukulungisa izwe, siphinde futhi senze okungekhona. Manje-ke, ndaba ezitha, njengoba sumemezelile-ke, ndaba ezitha, wathi uzobe ukhona lapha eGoli, iy'nsizwa seyisizakele-ke, ndaba ezitha, ngoba mina bese ngivele ngasho ngathi ngizobe ngingekho la eGoli. Sezidikibele, cela yisukume-ke iy'nsizwa zenze lokhu ey'kwenze namhla eSoweto. Sukume zizongena emva kwamacingwane iy'nduna, kubanjiswane kuhambeke phambili. Nalapha eThekwini bafowethu, besithe sizohlangana eSpaghetti Junction le ngase-Pavilion. Bayakhala-ke iy'nsizwa, zithi kukude kakhulu laphana, ngeke ikwazi ukusuka lapha zize ziyofika elokhuza laphana ePoint. ePoint. Zicela ukuthi kusukelwe la phezulu eBerea Center. Bathi kungcono uma kusukelwa lapho, kuzoba ngcono, ngoba zifuna zona ukuthi uma ifika emashini, uma ifika laphana elokhuza kuleya park, ifike seyifudumele. Ifike seyifudumele ya. Cha, ngane Manje kwethu, siyathokoza, ndaba ezitha. Ngaphezu kwalokho, asikwazi ukuthi sithi amakwelekwele angekho emthethweni avandalize, abulala izwe lethu, bese thina siba nedate yokubulala izwe lethu. Awu, awu. Into engasoze yenzeka Awu, leyo. cha. Futhi okwesibili, Hayi, siyawina. Kodwa abantu bajabule. Hayi, Yabona bafethu- asibancoma abantu bakithi. Ah, kodwa bafethu, Asibancoma abantu Hayi, base-South Africa, hayi. sebekhombisile ukuthi baphumile kupolitiki. Kakhulu. Ngoba phela ipolitiki ebembisa umgwaqo mahhala. Phumani ey'kibheni zepolitiki, ngane zakwethu. Kodwa kubalulekile ukuthi njengoba siwina, awulu wina, i-team edliwayo iyona ekhala ngey'nqumo zonompempe. Asingakhalile ngey'nqumo zonompempe, nohulumeni ufuna ukusinika indlela, ngane zakwethu, ukuthi asilalele. Kodwa kusasa bafethu, asitshengise ukuthi sikhathazeka kangakanani siyiNingizimu Afrika peacefully. Amaphara wayeke, nosopolitiki abafuna ukwajeka le nto abayiyeke, ney'gebengu ey'funa ukwenza ubugebengu bese bukhonjwa kuthina, asikuyeke lokho. Peacefully, ngokuthula noxolo. Thousand times we have been marching peacefully. Peacefully. Nakusasa-ke bafethu, asiqophe umlando kanzakwethu. Kube luhle lapha, nazi khona ukuthi Abantu niyazana nini ukuthi kule ndawo enihlala kuyo nihlala nabantu abangalaleli. Ningawenzi-ke lawo mamatshe. Okungcono ningathutheleka lapho uMacingwane azobe ekhona la eGoli. Oh, Ningavumi konakala iy'ndaba zenu. Shawa yimpi. Shawa yimpi. Ningathathi iy'nqumo, ningakhali ngey'nqumo ey'kanompempe ngathi nibuya eMexico. Awu, baba. Hayi, hayi bafana, hayi idlale kahle. Hayi kodwa ibhola idlalile-ke. Idliwe ngalo 1-0. Hayi ibhola idlalile bakithi. Hayi akhona amaphasi ade bewashaya abafana ubonda hayi. Impela hayi. Yazi nje mangikhathalisa lapho kubafana bafana engakubuka laphana uRowan Fernand mina ngiwumbukazi ngathi mina imadoda. Lutho ngeke uze ube umbukazi. Ubani okabombukazi phathi wethu? Ubani? Ulotselenyana nje.